Yeah, he was there. Mangimele ngikadokotela, he wouldn't miss the appointment at all. So ke ngiyabuya ngama weekend kwami, ngiqisa weekend kuze yena ngapha yabo nje. Impilo esiphilayo. Ebese ngenye weekend kuyena ozile ngakimi, asikimi yazi. Kunento ekhulunywa yifamily yami engingayithandi. Ngithi mina yini leyo? Athi hayi ungayengendaba zefamily. Mina hawu. Njani nami ngiyifamily yakho? Usho ukuthini muthi ngingayingeni indaba zefamily? Athi hayi ungayingeni. Ngizokhuluma nawe mase idlulile. Ngamshaya. Ngimshayela ukuthi akafuni ukunginaka ufuna ukugona lengane. Mind you nje befuna ukugona lengane there's a rumor njalo lokho iqhubekile ukuthi ingane yakhe. Angisa understand nami ukuthi yini eyenzeka la. Madinwa zamshaya. In Durban i-medical aid yami iklenywa kanjani kuyona in Durban. Ngiyafika lapha ngizothola ukuthi kuthiwa kimi umyeni wakho ufika la azothatha ukudla wengane namanabukeni nani nge-medical aid. Yabona umuntu akondli. Uthatha ngemali yakho. Uthatha ngemali yami. Akondli. Akasanginike imali. Uqhamuke sethengile amanabukeni nani nge-medical aid yami. Mangithi ngiya kudokotela engivamisa ukumsebenzisa umntwana uyagula. Athi wow, he looks better today. Last time he was here, he was sneezing, he was wheezing. Abalabala izinto dokotela mina ngimbona mhlambe once in 3 months kodwa athi last time he was here. Xa ukuthi when was that doctor? Athi he was brought by your husband. Akhomba idate udokotela. Okusho ukuthi la kunomuntu osebenzisa le medical aid ngosizo lika lo muntu engishade naye.